Nina bendlovu, ngithokoza kakhulu ukuthi sihlangene esandlwane namhlanje la khona sikwazi ukuthi sihlanganise siwuZulu, sihlangane amakhanda. Washo uMdlokombane wathi hlangana mhlathowazanayo. Zulu omnyama, kakusiqali lokhu. Abantu bofika kulelizwe kuMdlokombane yayikhona lenkinga, yayikhona lenkinga, sedlula kuyo, isikhona ke futhi manje ngesikhathi sami. Zulu omnyama, ngisho ukuthi kasikuxwayi lokhu kudala. Umthetho, ngisacela ukuthi nginithembise nje into eyodwa, Zulu omnyama, bengabanga umsindo onke amagumbi omhlaba. Mdala lo msindo, lelizwa liyindawo, akho umuntu othinta lelizwe, kukwaZulu la. Sisemkhankasweni ukuthi sisuse lo Natal ngoba uthanda usidalela inkinga vele ethi kwaZulu, ngoba lo Natal angiwazi ukuthi ungiwani. Yiwo lo Natal lo, Zulu omnyama, uzosidalela utalatiya kukwaZulu. Njengegama lami nje, ngizomisa uZulu mina, ngizomisa uZulu, angizeli ukuzomisa uNatal. Ngaprofithwa ngingakazalwa ngisho ukuzalwa ukuthi ngiyosiphatha mina lesi sizwe ngalesi sikhathi. Zulu omnyama, ngesikhathi sami ngiyanithembisa, akukho mpi esizoyiphaka. Sokhuluma nje nabo ukuthi sukani la. Hey, akekho umuntu ongenali kubo bakwethu, intanda. Kodwa Zulu omnyama, sikhumbule futhi ukuthi siphakathi komkhosi wokweshwama, ngisafakwe ingubo emlonyeni, angikwazi ukuqeketha kakhulu, inhlambelo isemanzi. Liyakhumbula ibutho mhla ngelikhipha ondini ngomsombuluko ukuthi inhlambelo isamile, Zulu omnyama, niyakhumbula? Kuyothi ke mase kusho inhlambelo bese sihlala phansi ke sikhuluma indaba zakwaZulu nezwe lethu. Ngiyintandane mina, wahamba uMdlokombane nomama ongizalayo wahamba, kodwa ayikho intandane kwaZulu, ayikho. Umntanakho umntanami, niyangizwa? Akekho umuntu la ongenalo iphakelo lakhe, niyangizwa? Ake ngingene lapha ke ezulu omnyama ukuze siqondisane nje. Lo mcimbi lo esikuwo namhlanje akusiwona umcimbi kahulumeni. Wayengekho uhulumeni ujininindi ephaka lempi, wayengekho uhulumeni. Wayekuphi uhulumeni? Kwakhona uZulu la. Manje uhulumeni engagaxeli ukuthi ngoba nakhe ephethe imali, thina singenamali. Ngisenembuzo njalo ukuthi isizwe esicebe kangaka kungani sihlupheka kangaka nenkosi yaso? Khona khona okungahambi kahle, okunuka amakhala. Siza kulandela size sikuthole. Nina besilo, uNkulunkulu ngizanimela, unginikeze nina kulesi sikhathi. uNkulunkulu angisize nedlozi nomsamo kaZulu ngoba yimina ophethe umsamo wenu ngikhuluma nje izibani zenu ziya ziyasha kumanje zimile Zulu omnyama ndlela zimhlophe angizukwanda kakhulu ngoba nedlozi liyoze lingishaye ngenhlonipho lokhu okwenzakala eEddington ayi siyalimala lapho kodadewethu hey bawaqomile lamakwelekwele ha hmm. hmm. Kothiwani phela abasha abashana sekukhona abashana abashana bethu manje Komele sihlale phansi izulu omnyama ke sichithe ingcubunga ukuthi sikuthini lokhu ngoba noma ngabe umshana wami uzalwa ekwelekwele alihambe ikwelekele sala umshana makumele kube njalo kodwa futhi izulu omnyama siyabudinga ukuthi sakhe ubuhlobo nezinye izizwe siwuZulu singalwi kaniyoqonywa nje butho lika butho likaMageba ke niqonywe amavenda namalokhu khona la ekhaya bakhona aha naseZimbabwe kwelikamzilikazi bamaZulu ningakukhohlwa lokho singawulimazi umlando ososhangane eSwazini ngani namlando umfazi eSwazini namlobola nonke yini manje asiyibambe kanjalo Zulu omnyama ngibambisene kahle no premier wesifunda ngibambisene kahle nondunankulu wami kaZulu ngibambisene kahle futhi nomongameli wezwe ngiyayivula iminyango Zulu omnyama ukuthi emashobeni izikhalo zenu ihlombe ihlombe lenu Zulu omnyama niyangizwa lisemashobeni wozani emashobeni umzi wasemashobeni sivuse umuzi welembe eleqa amanye amalembe ngokukhalipha unodume ehlezi kamenzi ushaya kashayeki isilo sasemashobeni siwuvusile lowo muzi ngoba sivusa okudala la sodinga khona iy'ndaba zakwaZulu ngakho Zulu omnyama ngalomzuzu ngicela ukuba nginibonge nibe nami kwaze kwaba sekugcineni butho likaZulu besifaka besikhiphe ezinkantolo namanje ngisasenkantolo kodwa lokhu nimi nami Zulu omnyama uthando lwami enginalo nenhlonipho enginithanda ngayo bekani indlebe phansi ukuthi nginenkinga nginenkinga eyodwa lokho ku Facebook anginakho mina kanti kuthiwa kuyapostwa kulezi kuyapostwa kanti kube ngiyazenzela hey ngangixoxa nani zonke izinsuku ngiyakuvala njalo zondi eh, eh, mancinza oke wakhuluma kabi ngami ngoba angazi ngithukwelani zingane ziyangithuka izingane angithi wonke umuntu ukhuluma into ayithandayo lapho kuma Facebook ngithukwelani uyazi mina ngihlonishwa nayitsheketshe itsheketshe liqhamuka liyangikhothamele mina itsheketshe manje ngiyochashazwa umuntu nje Zulu omnyama asibe munye ngoba isihlalo engihlezi kuso simele ubunye nokuthula lesi lesi sihlalo sikhandwe ngegazi nalesi sizwe siyayazi impi thina bengasisi ke thina empini siyakwazi ukungalala emakhaya sihlale ezintabeni Abangasisi lapho, asikho isidingo salokho. Zulu omnyama, namhlanje kunento leni kuthiwa beauty likamentshisi. Ngiyalivala namhlanje uthi likamentshisi lulodwa nje lwashisa izwe lonke le-South Africa. Uthi likamentshisi ngiyalivala. Manifuna ukulwa anoza nocela umnikazi wempi qala. Impi ephakwe yisilo iyanqoba. Impi ephakwe ngabantwana iyehlulwa. Nanti ishiyana. Ujininindo wayephaka la. Ukuthi naseniyapha eshiyane lalana bhaxabulwa khona. Abatwana base base beshiselwa igazi bathi hayi sonqoba kanje yasoshawa khona ukuthi ingoyama ayishongo kanje. Mhlongo, ngizocela umeya waseZululand umbhekele isikhundla lapha emabuthweni ngaphansi kwakho uKhumalo uMntungwa, ngoba uzimisele ukusebenzisana nesihlalo namabutho ukuthi woza naye. Woza Mageba vanani, umntwana kwaminye usalelana umntwana kwaminye. Zulu omnyama, indlela zimhlophe, cishe niyabona siyasebenza, indlela iyaphambili. Umntwana Kinopho umese kukhumalo wena mntu wemagebo, ngoba phela ungaphansi kwakho. Nina bendlovu, ngithokoza kakhulu ngoba bengishilo Zulu omnyama ukuthi inhlambelo isemanzi. Ngiyacela nje isicelo esikhulu ukuthi mhla sesishisa inhlambelo ngenhlahla nangikhumalo ukhona leli butho engilibona la, ngifuna ukuthi libe khona emashobeni. Ngiyanicela Zulu omnyama, mase sishisa inhlambelo, ngoba ila soxoxa khona ke, ngiyobe sengikhululekile ukuthi ngingakhuluma noma yini. Nina besilo, ngithokoza kakhulu. Kwakuyiso lesi sikhathi uJininindi ephaka impi ebheke esandlwane, inhlambelo yayisemanzi, kodwa ke kwakuphoqa Zulu omnyama ngaleso sikhathi ngoba yayisigcoba amasimba abatwana ukuthi uZulu aphume siyolwa kanti inhlambelo imanzi. Ngalamazwi Zulu omnyama, ngiyathokoza, izulu lisibusisile, alenzanga njengemihla nemihla sihlangene esandlwane namhlanje. Ilanga lihloniphile Zulu omnyama. Ngiyacela nenzele mina izivula enizibonayo lokhu zina ziyoze iphele, ngoba phela imina onisa leli zulu. Ngicela ukuba nginitshele ngenhla enhle ngenxa yenhlambelo liyoze liphele ngoFebruary uma seshisa inhlambelo, ebese ke sikwazi ukuthi isizwe sibhekephi. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu Zulu omnyama, inkosi enibusise. Suku suku. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Imbubu yesabeka. Imbubu yesabeka umbatha usekwane unjengesilwane uyakhwifa uyakhwifa imbube yayikhwifa umuntu ngamazwi angathi uyayibona imfezi yona yayikade ikhwipha ikhwifa amathe indlula mithi kandaba egagaza inkakhayi ezamadoda silambela amambuka cisha mkhonto unjengenhlamvu uvika udla amambuka kade sagcina ukwadla kwelakithi kaZulu indlovu emanxeba engekandaba ekazi yokhothwa ngubani ngoba zonke izindlovu zokhothwa ngabonina ilanga lisilahlile madoda kwelakithi kaZulu lapho singenamgodi wokucasha izwe lisiphikile bondaba besingenasihlangu yebo sokuvika thole likandaba libhakeli liyakhahlela iyakela ukubhakela mntakandaba zakukubangela imfukwane ezindala lezo zimpi zazikhona endulo njengoba sisekhona nanamhlanje izulu eladla kabi kwelakithi kwamalandela ngoba ladla untombi zabesuthu bezalwa umadlamini lapho kwakhetha omthandayo kwakanye ladla untando yenkosi ezalwa umadlamini lapho kwakhetha omthandayo kwakanye indaba eyenziwe ngujaji madondo lapho enkantolo enkulu emgungundlovu nalamhla lokhu abantu bakithi bengavuma ndaba bethi lidume lapha izulu lenkosi ladla simakade ladla mbonisi nani majaji hambani ngaso zonke izindlela niyobikela umadlamini lapho kwakhetha omthandayo nithi iminoka elingane esandleni isinyokotho ngesamatshe lapha kwanongoma ngesani mntakandaba isona esenqabela abantu ukukhonzela inkosi namhla ukandaba izwe selwinile nakwabamhlophe belungu umhlakaza nhlansi soke sibashise ngotho oluncane lwamentshisi olwabasamadoda nasekwecupheni ingududu ebhula amaphiko phezu kwamaduma izizwe zonke sisolile le ndaba ngomhlamba kithi kaZulu owathubekela ukuya eSwazini sengathi kuyakukhethelwa ukuzalwa kwenkosi kuyitholela kithi kongwane isimonyo esihle endlunkulu engisibuke ngachazeka nobengenamona bengabukaza khathale mageba ngoba ngimezela amadoda amadala savela izishafu athi labo izulu obabamkhulu ngoba ngimezela umgilija obezalwa kombuzi yini le yenziwa uzikala lendlunkulu umntakandaba wabasababhala incwadi wayiphikisa wagugumba inkalankala khulu baba ihlohla ihleze enduni yagungubala yayingasothwa ngesifuba inkosi kwelakithi kaZulu abazi ukuthi umisa uZulu bengathatha esakhe isihlangu akhwele phezulu entabeni afuthe umlozi athi hlangana Zulu ayihlomhlasele kunakandaba silwe esikhulu wena wendlovu wena wendlovu bayede.